Isigcawu samashumi amathathu nesishiyagalombili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Sekusile impela. Kuheleza umoya wasekuseni ohlangene nelanga elisanda kuphuma kodwa eliphakamayo. Sewubona ngotiti lwesiminyaminya sezimoto ezishaya ujenga kuzo zombili izinhlangothi zomgwaqo ukuthi sekuvukiwe abantu baphikelela emisebenzini. Kusesikhumulweni seyindiza eRinyana eSiphingo. Uphela wehle ebhanoyini useyaphuthuma. Uhudula isikhwama sakhe esinamasondo uqalaza nhlangothi zombili. Avule umakhalekhukhwini wakhe obuvalwe ngenxa yemiyalelo yebhanoyi. Aqaphele ukuthi akukho zingcingo ezingaphumelelanga ezike zashaywa. Acofoze eshaya ucingo. Lukhale lungabanjwa muntu. Emveni kwesikhathi ephindelela lungabanjwa ezegcine sezwa sekukhuluma intombazane yomlungu ethi makashiye umyalezo. Babe, please, I'm at the airport and thought you guys would be here a long time ago. Please let me know what's happening. I'll be I'll be waiting. I'll await your call. Ahlale phansi phezu kwesuitcase lakhe leli elikhulukazi. Kubonakala ngokukhulu eqa kubonakala ngokulokhu eqalaze njalo nje ukuthi unexhala. Uzizama zombili izingcingo okungolukaMbalula nolukaMazwakhe. Kodwa zombili zimfaka entombazaneni yomlungu. Kwesinye isikhathi uzathumela imiyalezo nayo kungabuyi impendulo eveza ukuthi ihambile. Usecasuka ikhala liyamfoma manje. Kwesinye isikhathi ucingo lolu uzabuya alufake ephaketheni ngethemba lokuthi luzokhala uma mhlawumbe eyeka ukuligqolozela kodwa lutho. Shush. Ingicika lapha ke lento yokuncika kumuntu efaka isandla futhi ekhipha ucingo ephaketheni. Ukuba benginemoto nje yami ngabe kade ngifikile kwaNtuli. Kubalulekile ukuba laphana. Abuye nalo ucingo ngemuva lunanyathelwa yikhadi lakhe lasebhenki. Stupid me, emamatheka yedwa. But why didn't I think of this earlier? Nansi nje i-credit card yami ngingayisebenzisa ukuqasha imoto engizohamba ngayo kuze kube ukuthi iy'nsuku zami ziyaphela ngilapha eNingizimu Afrika. Futhi-ke vele nje bekungeke kube lula ukuyaluza le emakhaya ngingenayo imoto. Eshe esukuma ehudula isikhwama sakhe ephikelela la kuqashwa khona imoto. Keep the change. Esho ngesikhathi ekhokha esangweni lelo kukhokhwa kulo uma imoto idlula othongathi. Uphele. Ayishaye futhi zula ibheke enyakatho engasanake nakuthi usehamba ngesivinini esingavumelekile. Lapha ngaphakathi emotweni kuyokudlala umsakazo uphela uhamba uyazibuza uyaziphendula ukuthi he engabe kwenzekeni kumazwi akhe nombalulo bekufuneka engabe bamhlangabezile. Kodwa-ke ayinikelele ekuthenini useyoze afike ezwe sesekhaya. Sekusemini, ney'moto seyinciphile emgaqweni. Mhlawumbe yikho engasaboni nokuthi ijubane lakhe liphezulu nje. Aze ethukume eqhamukele eMvoti Plaza eqaphela iy'moto zamalamba abomvu nezaluhlaza okuthi kukhona ingozi kulolu olunye uhlangothi lomgwaqo. Kodwa-ke kusho ukuthi inkulu ngoba nalezi iy'moto ey'sohlangothini lwakhe sey'hamba ngokucophelela zimelwe yiphoyisa elibayala ukuba behlise ijubane. Ayikhuze sokuthi makavala amehlo ngesikhathi eqaphela imoto encane yegalofu elimhlophe ebelilele libheke phezulu ngesikhathi abezimo eziphuthumayo betakula abangaphakathi kulo. Yala inhliziyo ukubame nalolu uhele lwey'moto eseyibhake eceleni ukuze abaphakathi kuzo beyoyibonela ukuthi akusizona yini iy'hlobo zabo lezi ezikule ngozi. Heyi, aseqalile-ke futhi amaholidi ney'ngozi. Ayishaye njalo imoto iphikelele sho. Ube sezofika emgaqweni ohlukela kwaDukuza ngesikhathi efikelwa umuzwa wokuyobhekisisa kahle ukuthi le ngozi engavele yenzeke emini kungonakele lutho yini. Athi uyayiziba ingqondo yala inhliziyo aze agcine ejikile ukuze abuyele ayobona. Yize noma kunesiminyaminya njengoba esondela nje kodwa kakude kakhulu ukubona ukuthi owesilisa nowesifazane laba abakhishwa beqiqingwe ngey'nhlaka zabosizo lokuqala. Oh shwele simakade. Oh Nkulunkulu wemkhosi. Ethuthumela uma ebheka indlela abalimele ngayo bobabili bamboziwe. Useyasondela manje njengoba sebebekwa phansi khona eceleni komgwaqo benyangwa izinsi zinsizwa ebezigqoka ama-avalon amnyama agqize ngalokhu okukhanyisayo uma sekusebusuku. Eyiphongweni banamathisela amathoshi wena owabona abasebenzi baseyimayini emgodini. No, don't tell me ekhala kakhulu ethwala izandla ekhanda ededela amabhleki ecishe imoto yakhe iziyoshayisa ephambi kwayo umbalula nje lona ehla engagqoke nayicathule enwabuzele yakulaba abazama ukumfutha ngesifutho thizeni hayibo eqikileka futhi uma eqaphela ukuthi uthabile lo seceleni thabile ezama ukumnyakazisa hayi myeke ungabe usamphazamisa nkosazana mnikeze isikhala somoya ibhungu eliyingxenye yalaba bosizo lokuqala ngabe uyabazi lisho ligoba ligxisha uthabile ipayipi alihoshe emotweni yabo ngemuva ebilokhu idume njalo ime lapha eceleni kwabo Yebo ngiyabazi abangani bami, abangani bami. Upheli eciphiza inyembezi ekhipha ucingo ezama ukushaya. Namanje ucingo lukamazwi akhe lumfaka entombazaneni yomlungu. Hhayi, kulungile. Ngicabanga ukuthi imininingwane ephelele ngabo sesizoyithola kuwena. Ngicela uye kuleya nkosazana encike evenini. Ibhungu likhombo wayephethe iheheba lapho okwakubhaliswa khona imininingwane yabalimele.